Wemabhinca imaningi yabona njengamanje ngifuna ukufonela ungizwe Mchunu awuthi umfonele ngifuna ukufonela ungizwe Mchunu siza ukuthi ngathini umlayezo wakhe kubantu emabhinceni esalendele i-album kaMthandeni asumfonele ungizwe awuthi ngumfonela nansi avele yaring. Hello? Yabo sabona bhuti Mchunu ngizwe Mchunu. Ninjani bhuti? Sikhona. Bhuti wami sila kwi-media masikandi mfowethu besifisa ukuzwa kuwena Mchunu ukuthi mhlawumbe ungathini kuwena wena njengomengameli wamabhinca amabhinca. Angikuzwa. Ngizwa nje uJoje Duze ngembuzo angikuzwa nokwazi ukuthi ungubani angikuzwa ukuthi uthini angikuzwa mina vele ngikhuluma nje nami nje. Angikwazi ukuthi ufona ukuthi ufonelani angazi lutho nje. Ngizothi ngijojo nje kuthiwa ungathini ukuthi bhuti wami uthini kimi? Bhuti Mchunu la sikwi-media amabhinca besifuna mhlawumbe umlayezo wakho for bhuti Mchunu. Okay. Yasithuka ungizwa asimphinde. Singumphinda ngoba ungizwe usithukelana. Wengizwe. Sithukelana Mchunu. Esimphinde. Usithukelana ngizwe. You have reached the voice. Sayivala.